Lo mlilo ushise yonke into lapha kwangasala lutho lapho izingane ezingamawele bezilele zodwa kulomjondolo ngesikhathi kuqubuka umlilo. Omakhelwane bazamile ukubhula kodwa kwanhlanga zimuka nomoya. Kusola ukuthi lezi ingane bezisele nomfowazo oneminyaka eyishumi ubudala njengoba umama wabo wahamba ngoLwesihlanu. Umphakathi walendawo ukhathazekile. Ngivuke vele ngagqokile ngezalana nami ngazosiza ngoba ngithole kunosisi oyi1 lekade ebhizi athela amanzi nalabo abanye ubhuti abayithube bezama ukungena ngaphakathi. Sazama ukuthela amanzi kwasho ukuthi vele kuyafana vele ngoba othayela bese babomvu vele bonke ngaphandle umkhukhu wonke. Umlilo sophuma phezulu. Endlini vele kuthulekile vele ngathi akunamuntu kodwa bekubonakala ukuthi kuvaliwe isicabha sivaliwe ngaphakathi. Amaphoyisa asaphenya ngembangela yalomlilo kodwa kunezinsolo zokuxhunywa kogesi ngokungemthetho njengoba izintambo ezinogesi zisobala nokubeka engozini izingane kanye nezakhamuzi zalapha. The police have registered an inquest. They are investigating what might be the possible cause of the fire, and we are going to possibly add more charges: the child neglect, and as well as an undocumented register an undocumented person, because the mother of the children, she's an undocumented Mozambican national. Izakhamuzi sezixwayiswe ngokushiya umlilo wodwa ikakhulukazi ebusuku.